Makhe sibulise mbukeli kwiyure yethu yesibini yenkqubo. Siyileke sabuya sangabi kwahlaba kwimpela veki. Kwaye ke inyaniso ingenokuphikiswa yokuba kuvakele ukuba lifikile ixesha leziyunguma zokuphela konyaka. Leke ipiyenye zampela veki zinde neqale ke ngolwesihlanu njengokuba ke ibilusuku olwabhengezwa ngumongameli weli ngelokunika imbeko kumapokopoko kophumelela ke indaba yehlabathi. Ukanti ke kwiyure edlulileyo sithe uAvenbans ukhethwe njengomongameli omtsha we-National Freedom Party. Kusekuninzi ke ndimlo uNokanyezi Kalubisi. Ukubumbana kwehora lesikhombisa nqo eyimpondweni imbukeli kusho khona ukuthi cha sesingene ehoreni lesibili ke manje lo hlelo lwakho lesidlo sasekuseni Ekhaya Jikelele. Njengoba nje kuvalwa nje kweminye imisebenzi kwenziwa phela ke nama year end functions. Yabuya nje kumnandi kuyaDisemba. Ezinye ke inkuzimala ngengizaziyo umntu uma bese yishaye kancane zivele zibona ama bosses hayi esemahle ngolunye uhlobo. Avela umuntu ayotshela umphathi wakhe uthi yazi mphathi kade ngikubuka uyangichaza. Manje uma bese kuvula emsebenzini usubanjwe amahloni inkosi uzokwenzani? Yekani ukuyikhipha nabaphathi. Umbukeli singena ke ehoreni lethu lesibili kanti ke sibheke ihamba phambili. Mina babone ngoba ndinegazi elaba badutyule bezecaleni kwami. Bazixelela ukuthi nami sebendidubulile. Kubulawe abantu abayishagalolunye ngase-Rustenburg kanti kusola ukuthi imbangela lesi sigameko kube umbango ophakathi kweyinhlanga ezimbili okubala kuzo amaXhosa nabeSuthu. Luchani nginguleno wasigusheshelo umhajo ikwekwez FM emthonjeni 9 to 12. Siyakwamukela ehleleni elitsha likamabonakude lendaba ezinabileko Ekhaya Jikelele. Sikhamba nawe nayomsebenzini uthinge esikolweni konke okuhloka kuyokuthola zamba nje siphuma phambili indaba siqahe ngezemidlalo ubujamo bezulu ukuthi nawuphuma ekhaya wazi ukuthi umbathe njani. Konke okuhloka ngelimi oluzwisisako la ku SABC News. Kudutshulwe kwashona abantu abayishagalolunye eBoitekong ngaphandle kwase-Rustenburg kanti kusolakala ukuthi imbangela lesi sigameko umbango ophakathi kwezinhlanga ezimbili okukhona kuzo amaXhosa nabeSuthu. Izakhiwe ingaphezulu kwama-40 zabeSuthu kuthiwa zashiswa zangqongqiswa ngabantu abakhuluma isiXhosa ngomandulo kulonyaka. Lempi ibukeka imayelana nokwebiwa kwemfuyo. Isizathu salento imfuyo yethu ethathiweyo apha ithathwa ngabeSuthu sabagxotha bemka bonke sibathisele izindlu zabo ngoba ngumthetho abanawo. Njengoba kuphindiselwa nje iqoqo labeSuthu kuthiwa lidubula abantu abangaphezulu kwama-20 izolo abayisishiyagalombili kubo bashonele endaweni yesigameko kanti oyedwa ushonele esibhedlela. Nomfezeko Mvunyelwa ungomunye wabasinde ngokulambisa. Badubula beza ke nalapha besilele khona thina bafika bashaya one by one. Mina babone ngoba ndinegazi elaba badutyule bezecaleni kwami. Bazixelela ukuthi nami sebendidubulile kanti bebengekandidubuli. Thandiwe Mampolo ungomunye wabalimele uthi umngani wakhe omkhulu ubeki laba bayishiyagalolunye abadlule emhlabeni. Bengithanda inhliziyo yami yophukile katazeke kakhulu into eyenzeke kuye. Manje izakhamuzi zifuna ukulungiswa. Thina into besicela ukuthi abantu bakahulumeni amaphoyisa ahamba usicelela abantu baseLesotho aba kuqhubeka lento oyisenzayo beze nabo size sibonisane sibone ukuthi isolution yalento singaphuma kanjani kuyo because ukuthi siqhubeka sisilwa kuzofa abantu. Imndeni kulindeleke ukuthi ihlonze idumbu zabathandiweyo bayo. Ingcaphephe kwezobunkokheli unjingalwazi Mazwe Majola uthi inyathelo lalo wayisakuba ngumongameli weli uJacob Zuma lokhankasela umbutho omtsha wezopolitiko kujonge ukunyelisa iANC. Okukuza emva kokuba uZuma ebhengeze ukuba akazukhankasela umbutho iANC kunyulo lonyaka ozayo. Koko ke uzawugayela umkhonto
wesizwe. Ukwabongoze namanye ke amalungu e-ANC ne-MKMVA ukuba avotele lo mbutho umtsha. The core values of our movement are unity, selflessness, sacrifice, collective leadership. Ngesikhathi owabe umengameli wezwe ephimisa lamazwi akekho owayazi ukuthi ngohamba kwesikhathi uzoliflathela iqembu elibusayo nelibe yikhaya lakhe lezombusazwe iminyaka engaphezulu ngama-60. Umhlaziyi wezombusazwe uSolwazi Mazwe Majola uthi lena akuyona indlela yokwenza izinto. It's not a correct way of doing things if you are a disciplined cadre or disciplined member of an organization, because this is a mass-based organization and it's an elected leadership which has a certain duration. Kepha-ke njengelungu lekomiti lesigungu esiphezulu se-ANC uZuma unegunya lokuzwakalisa ukungagculiseki kwakhe eqenjini. Umbuzo omkhulu-ke uthi ingabe lesi senzo sizoba nomthelela muni eqenjini elibusayo. They will injure the ANC because they will confuse people. There are those who will ordinarily vote for ANC but will opt, others will opt to vote for this party, which means that it will weaken and reduce the number of the people who vote for the ANC. U-Ivan Barnes ukhethwe njengomengameli omusha we-National Freedom Party edlisela ogageni uZandile Myeni ngamavoti ayi-18. Le ngqungquthela yokukhetha ubuholi edonse insuku ezintathu ibikhungethwe yinkinga ezifaka phakathi ukubhaliswa kwethunywa. Iqembu i-NFP okuyiqembu elaqembuka ku-IFP lamangaza abaningi ngesikhathi libamba iqhaza okhethweni lwalo lokuqala ngqa lohulumeni basekhaya ngo-2011. Ngo-2015 umsunguli walo uZanele kaMagwaza Msibi wahlaselwa isifo sohlangothi esaholela ekutheni kube nombango wangaphakathi wobuholi owadonsa iminyaka. Ngasekuqaleni konyaka-ke i-IEC beyisinikeza leli qembu kuze kube undasa wonyaka ozayo ukuthi lilungise izinxushunxushu zangaphakathi eqenjini. uBansi osanda kuqokwa njengomengameli weqembu uthi okumqoka njengamanje ukuletha uzinzo eqenjini. Njengamalunga esigungu esiphezulu esikhethwe namhlanje sizizwa sithobekile kuyintobeko kithi futhi basibeke ijoke emahlombe ukuthi silungise iqembu le-NFP, silethe uzinzo, sidala ubunye, silethe ukuthula bese sihamba siyokhuluma nabo bonke abafowethu nodadewethu abebengekho la ngezizathu enizaziyo umphakathi ukuthi bebengekho happy, sikwazi ukuthi silungise iqembu lethu kube nezinzo nokuthula nobunye sikwazi ukuya phambili. Kule ngqungquthela yokuqoka ubuholi uMilton Sokhela uqokwe njengephini likamengameli kwathi uTeddy Thwala waqokwa njengonobhala jikelele weqembu. Yize kunjalo-ke kepha kunohlangothi lweqembu eliphikisayo okhona kulo uKenan Mdletshe omile kwelokuthi yena usangonobhala jikelele weqembu. Amalungu obumkani bukaZulu benendibano yawo phezolo kwibhodwe losuthu kwanongoma phakathi kwezinye ke izinto bezixovulwa sisigqibo senkundla sakutshanje esithi umongameli uCyril Ramaphosa usenokuba uphambukile ngokuvuma uSilo uMisuzulu kaZwelithini njengokumkani yesizwe samaZulu. Umhlangano obewethanyelwe abantwana bezindlu zasendlunkulu kaZulu bewubhunga ngokujulile ngesinqumo senkantolo sakamumva esichithe ukuhlonzwa kwesilo uMisuzulu kaZwelithini njengengonyama. Amalunga asendlunkulu athi akulangazelele kakhulu njengamanje ukuthi kube nokubuyisana nobumbano endlunkulu. Namhlanje besinomhlangano ukuzokwethulela indlunkulu ngesinqumo senkantolo indlunkulu egxile kakhulu ukho namhlanje udaba lobumqoka okulwela ukuthi makube khona ubumbano endlunkulu kwase kuba ke lo daba lokuxhumondela kwekamongameli udabeni lwesinqumo senkantolo. Maqondana nokuthi kungabe ingonyama isahleli esihlalweni abasendlunkulu abekade beyingxenye yomhlangano bakholelwa ukuthi isinqumo senkantolo sikubeka ngokusobala ukuthi isitifiketi
sitatshuliwe. Abantu abaningi banokudideka lapho befuna ukuhlaziya isinqumo senkantolo mayelana nodaba lamntwana. Umisizo ngenza ukuthi bayadideka noma benza ngabomu bese bethi useyingonyama kanjani. Inkantolo yasho kahle yathi ukuqoka kwakhe isibeka eceleni noma iyasidabula isitifiketi. Ngiyabona ukuthi baholelwe ophathe ngomongameli uRamaphosa nongqongqoshe usenzo Mchunu ngazo zonke lezi zinto akade beyikhuluma engekho bexambukela ezindabeni zaseNdlunkulu. Ihhovisi likaMengameli wezwe lizothatha izinyathelo zokufaka amaphepha aphikisana nesinqumo senkantolo ephakeme iNorth Gauteng ngodaba lwesihlalo seNgonyama. I-SABC sisungule uphenyo olunzulu malungana neyinkontileka zezisebenzi eziqashwe njengetoho ngenxa yezinsolo zenkohlakalo. Inhloko yezindaba SABC uMushweshwe Munari isungulelo luphenyo kanye nomunye umphathi ongaphansi kweinkontileka yize ebeke sesulwe esikhundleni ngokusheshsha. Kusenjalo kukhona ezinye izisebenzi ezojeziswa. Uthi njengamanje bathathu abantu abanindeka kule nkohlakalo kwabathathwa isinqumo sokuthi inkontileka zabo zinqanyule. I can't give a lot of details given the fact that it involves individual private contracts. But like I said in the statement that actually some of the employees, yes, are facing disciplinary actions involving what you're talking about as negligent, to say this should have been picked up, especially given the fact that as the head of news, remember I rely on trust and I base that trust on managers and their line managers until the last person who hires the independent contractors. But it's one of those things that we are scrutinizing. We are very concerned about it because it really is. It's not just the issue of just paying ghost workers. It's the issue of also looking at the how the mechanisms, the mechanisms in terms of making sure that these things don't happen again. So far, the ones that we can really show that we have uncovered is 3, but we cannot really say that is the final number. Hence, I'm saying that it's a wider investigations, which some of the cases needs warrants to be referred to the police. Njengamanje ngembukelisa kwesikhathi sokuthi siphinde ke sithi ukubuka ukuthi usonkondlo wethu ozivakashele namhlanje usesiphathele liphi icwecwe lenkondlo emnandi yakhe. Beautiful woman you, powerful woman you, colorful woman you, ever sharing, ever caring, so phenomenal. She is a woman. After matric was tolelitoho ngoba bengekho imali ukuthi aqhubeke nesikolo. For him, yes, him to make it this far singobonga ipassion kagogo nepassion kagogo yokuvuka mbekela amanzi ekseni kusempondo zankoma buya mfudumezela ipapa nesobho la izolo kwasinda yena nogogo 2001 umndeni wokushona engozini yemoto ubhlungu balelo langa bubabiso kwenyonga inhliziyo kagogo ngathi gwaziwe ngomkhonto kuze kube yinamhlanje ugoga kakabazi ukuthongo namanje ulale phenduka emoyeni akanalo uxolo ugogo imbokodo yokholo waguqa phansi ngedolo wathi Jehova ngizomkhulisa lo msukulu ngizomfundisa ngawo uzokhula landela umkhondo I will teach him how to pray nokulalela konke okushoyo namhlanje ukhulile uyindoda wazi kahle kamhlophe ukuthi utshwala bushintsha intwana bumenza isibotho. The boy is now a better man. Imfundiso zikagogo. So I'm saying all these to celebrate wonke mama and a woman on this world oyenza impilo ibengcono ngithi uyinhloko yale khaya neAfrika ithi mama halala ngiyakubabaza ngiyalala ngiyaphaphama kulo mhlaba dala ngihamba ngiqalaza ngilapha nangapha namhlanje ngisaswela amagama okudescribe you, beautiful woman you, powerful woman you, colorful woman you, ever sharing, ever caring, so phenomenal. She is a woman. Thank you. Siphinde sikwamukele embukeli lapha ekhaya Jikelele namanje ke sekuyisikhathi ukuthi sesibheke amaphephandaba ethu ukuthi asiphatheleni. Siqala ngalo ke iphephandaba iSunday Times elinesihloko esithi we can't carry on like this
kusho-ke uRoger Jardine owaziwa njengosomabhizinisi naye sesungule iqembu lakhe elibizwa ngokuthi i-Change Starts Now. Kulolu daba-ke mbukeli uJardine wabe umphathi kwelinye lamabhange uyavuma ukuthi ube nomhlangano nobuholi be-DA, kepha-ke uthi azikho ivumelwano okufinyelelwe kuzo. uRoger Jardine uyakudalula kulolu daba ukuthi i-ANC yahlulekile ukuhlinzeka izakhamuzi zakuleli ngeyidingo nqangi, ngakho-ke uyimisele ukuba umengameli wakuleli ukuthi abe umengameli wakuleli uma kwenzeka i-ANC yehluleka ukuthola amavoti angaphezulu kuka-50%. Mbukeli uyawukhumbula ukuba bekuke kwavakela amahemhemo okuba uJardine uza kuba ngumongameli ukuba umfelandawonye wamaqela akhokhelwa yiyo kaloku i-DA uphumelela ekushenxiseni i-ANC elawulayo ngonyaka ka-2024. Nangona kunjalo ke amanye amaqela ayinxalenye yalo mfelandawonye afana nayo kaloku i-IFP ayaphika ukuba uJardine utyunjwe njengomntu oza kukhokela ilizwe ukuba ke le manyano iyaphumelela. Kanti-ke uma ngabe-ke sibheka iphephandaba lethu lesibili iCity Press sithola udaba oluthi Zuma dares Cyril and ANC, okusho-ke ukuthi owabe umengameli wezwe uJacob Zuma uswedebele i-ANC umuqa kanye ne-ANC. Lolu daba-ke lumayelana nesinqumo sikaZuma sokuphumela obala ukuthi angeke asayikhankasela i-ANC. Kunalokho-ke esithangamini sabeyindaba ebesingempela sonto ubalule ukuthi yena uzokhankasela iqembu elisanda kusungulwa i-MK Party, kepha-ke wagcizelela ukuthi akakashinji ngelungu le-ANC. Kulolu daba-ke kuthiwa kukhona abaholi be-ANC ngaphakathi abangazange basemukele kahle isinqumo sikaZuma, kangangokuthi nje-ke babona sengathi uZuma ubanika imvume yokuthi bamxoshe eqenjini, kepha yena ngokwakhe akafuni-ke ukuyihambela. Kusenjalo-ke mbukeli uzokhumbula futhi nokuthi uZuma uyena owanyusa ukwesekwa kwe-ANC esifundazweni KwaZulu-Natal, njengoba iqembu lakhe lathola ukwesekwa kakhulu ngenxa yakhe esifundazweni. Kwenyuka kakhulu ukwesekwa ngesikhathi esewumengameli kunokwesaba ukuthi uma ngempela engagcina engabanga ingxenye ye-ANC, lokho kuzokwehlisa ukweseka kwayo kulesi sifundazwe, okungase-ke futhi kuliphazamise kakhulu-ke leli qembu kuzwelonke. Kanti-ke ephephandabeni Solezwe kunodaba olubonisa uThoya Delays okhala ngokuthi naye wahlukumezeka ngenxa yenkontileka anikwa yona ngesikhathi engumculi. Lokhu-ke ukusho nje isegudwini indaba kaZahara nendlela-ke uZahara aphathwa ngayo ngesikhathi esalapha enkampanini ayengaphansi kuyo, nalapho bekusolakala khona ayesho uZahara ukuthi iy'mali zakhe noma-ke umsebenzi ayewenza lokho ayekuthola inzuzo yayincane kakhulu uma ngabe kuqhathaniswa nenzuzo-ke eyayitholwa ngabaphathi besitebele ayekuso. Njengamanje-ke mbukeli sekuyisikhathi nje sokuthi-ke sithi nje-ke qu sibheke ukuthi kuhamba kanjani laphaya ey'tolo. Ngaphambi kokuba uphume mbukeli qiniseka uxhobisekileyo ngokuqhubekayo kwisimo sezulu rhabula ungafinci.
Siphinde sikamukele embukeli wekhaya Jikelele. Sike sabika ke mbukeli ukuthi uIvan Bands ukhethwe njengomholi omusha weNational Freedom Party lapho ebhincisele khona nxanye imbangi yakhe uZandile Myeni ngamavoti ayi-18. Le ngqungquthela ke ehlale izinsuku ezintathu bikhungethwe izingqinamba ezifaka phakathi ukubambezeleka ukubhaliswa kwethunywa. Uqhekeko lwangaphakathi bese liphoqeka ikhomishana yezokhetho eyimeli IEC ukuba phela iyaleleka iNFP ukuba ilungise izingqinamba zobuholi ngaphambi kukaNdasa wangonyaka ozayo. Ukuzwa kabanzike ngekusasa leNFP sixhumanano nobhala Jikelele omusha waleli qembu uThedi Thwala. Thedi, sikubingelele lapha ekhaya Jikelele, sibonge ngesikhathi sakho. Angibingelele msazi, ngibingelele nabalaleli emakhaya, sithokoza ukuthola ithuba, siyabonga kakhulu. Thwala, njengoba kukhona amalungu eqembu lakho angenelisekile njengokuhlala kwale ngqungquthela enibeni nayo, engabe nilandele imigudu efanele yini ekumthethosisekelo weqembu ngesikhathi nihlela ukuhlala kwale ngqungquthela? Umthethosisekelo weqembu uthi mawuzohlalisa ingqungquthela imemezele kusasele izinyanga eziyisithupha. Iqiniso ke lithi le ngqungquthela sayimemezela ngo-2021 ku-August. Now ngeyingqinamba ke bele zihambe zibe khona nokhetho likahulumeni lwasekhaya saphoqeleka siloku siyihlehlisa. Kwafanele ibe ngoJune la 30 kule nyanga kulonyaka. Nakhona ke wasekuba nengqinamba sahlehlisa sasibeka uDisemba. Okukutshela ukuthi ke konke ke obekufuna umthethosisekelo nesikhathi esibekiso ukubiza ingqungquthela silandelile sagcina nama-delegates abebezovota ithunywa bahleleke ngendlela esho umthethosisekelo. Umthethosisekelo ke uthi iqembu elihlelayo ukuthi ubani bezoba abavoti. Ukuthi ke ama-delegate beswathatha emabranchini. Amabranchi ke siwanika isikhathi sokugoba esiphele ngomhla ka-30 October. Wonke ke umuntu ukwazile ukuthi asibambe, agobe, afike, afake izinhlaka zakhe noma okufunekayo. So ke ngizothi ngelinye lonke silandele yonke imigudu efanele ngoba nabade bezama ukuyivimba enkantolo baye kabili noma kathathu. Inkantolo yathi no, i-conference ayiqhubeke. Manje ingqinamba lezo kuthiwa bezikhona ke ezenza ukuthi kubambezeleke zokubhaliswa kwethunywa, ingabe zona niyisombulule kanjani? Asixolise kubalaleli, isixolise nakubathandi be-NFP. Kube wakhona ama-delays. Uyazi ke makuziwe enkonfeni imoya isuke iphezulu. Baningi ke abayibone befika ngaphandle ukuthi uhlelo ke lokubhalisa ithunywa behluke kakhulu kunela bajwayela abantu. Baye bazi ukuthi kuza abantu nga-5, 6 to as delegate, but this time beku-2 per branch. So ke kwaba inkinga ukuthi khona kade belayisha abanye bebaningi kunesibalo esifunekayo. Abanye kube inkinga ukuthi uma uThedi bekufanele kube uyena ozayo, uThedi akasekho. Sibefuna ukuthi ke kufake omunye kanti i-circular iqaqisa ukuthi uma usihlalo we-branch engekho kufanele kube usekela sihlalo, hayi umuntu nje osebranchini. So ke ilezo ngqinamba bekufanele sidlule kuzona, kodwa ke ngenkosi noma ngokuhlela sikwazile ukuthi sidlule kuzona wonke umuntu agcine ekhethile bakhethe abantu ngenkululeko. I-IEC ibinibekela umnqamlajuqu wokuthi akushaya uNdasa senilungisileke ubuholi obuyibo njengoba kunamalungu angenelisekile. Nizozama yini ke ukuthi nibuyisane nawo lawo malungu angeneme ngenhloso phela uqinisekisa ukuthi anitholi nisenkantolo okungase kuphazamise izinhlelo ze-NFP zokhetho? Ngiyakuzwa ke wabalula wathi sebeke baya ezinkantolo ngaphambilini izikhathi ezintathu kodwa inkantolo yanivuna yathi i-conference ikhona semthethweni. Mhlawumbe azikho yini mhlawumbe ezinye ke izinyathelo ezingathathwa yilamalungu angeneme ezingaphazamisa zenze ukuthi ungabe nisakwazi ukuthi nihlangane naye lo mnqamlajuqu kaNdasa? Siphila ezweni le-South Africa kwasazana la umuntu enelungelo lakhe. Ukuchithwa enkantolo akusho ukuthi ungasibukezi isinqumo uphinde ubuyele. So ke umuntu awumazi la lecabangani. Ngicabanga ukuthi ke hleze angisho kuqala ade beyoyivimba, hleze sebezoya ke bo-challenger isinqumo noma izinqumo ezithathwe ingqungquthela. Kodwa ke on our side as leadership entsha noma leadership ekhethiwe
sizimisele ukuvula a round table discussion because it's not about us, it's not about individual. Ukubalekile ukuthi isithunzi seqembu nokusebenzisana sibuye sibe moya munye sisebenze ekutheni iqembu likhulu. So abafowethu siyabadinga nabo bayasidinga kulesikhathi. Uma kukhona indlela esizoyeqala yokuqala sivule inkundla yokuqoqa sibonisana ukuthi hayi bafowethu ikhundla iseningi singaphushana lapha nalapha ukuze sibe munye. Okubalekile ukuthi create i-unity. Vele amaqembu wonke anayo amaqhekeko ngaphakathi but ayakwazi ukwamanage nasi NFP sifike leso sikhathi sivumelana ukuthi asimanage ke amaqhekeko ethu ngokuthi sithi extended olive oil to our friends and to our colleagues and comrades sithi hayi comrades asibukeni iqembu ke sigweme inkantolo and avoid izinto ezenza sibuke ke IEC esibeka amabala because inhloso enkulu yeqembu ukuthi liparticipate enkethweni abantu balivotele lideliver ithembiso zalo imkhulu okhetho okuyiyo ke into ebalekile Teddy singakaphethi nje ke sesishawa isikhathi kodwa bengicela nje usiqaphu ngoba siyazi ukuthi kusanda kuphuma incwadi emisa umholi bekusanda kuphuma incwadi ebimisa umholi wenu omusha uBarnes engabe ke lelo daba luphelele kuphi lona Sazi sonke sithoyelele ama love letter la bebhalwa umhlonishwa umdletshe kuyahlushwa ukubhalelwa uhlanya lihambe emgwaqweni because lona noma usutsheda phela uyahlanya uma ubhala lento oyibhalayo kufanele uyibhale uhlanya liyaqhubeka likulethele ke ama piece of paper yabona uma qaqonga ama piece of paper emgwaqweni walethe kwakho azokuthela ngawo ibhekini so kuyakube kwena ukuthi uwahlanza kanjani ukwazi kwethu njengamanje ayikho isinqumo senkantolo esithi abahlonishwa njengoba beyibiza nge-NEC sebengasibhalela noma sebengenzani sisodwa ke structure besikhona bekuyi-interim national executive committee ebengingxenye yayo ebingaba yiyona engathatha isinqumo sokumisa abantu so ke that's why inkonference iqhubekile ngaphandle kweyihibe because sikuthatha njengomsangano nombhedo lento ebiyenziwa umuntu ehleli kwakhe avuke ekuseni sethi ngiyakumisa yabona ke kukhumbuza ke esimash ashule kanye noRamaphosa bebhalana incwadi zamamisana into ecishe ifana naleyo nje abantu bake khona imidlalo yokuhlanya esikhali Sibonga kakhulu ke Teddy ngesikhathi sakho sikufisela usuku oluhle Mbukelilo besixoxisana naye uTeddy Thwala onobhala Jikelele omusha weNational Freedom Party njengoba leli qembu ke likhethe ubuholo obusha nje kulempela sonto yayizolo lapho kukhethwe khona uIvan Barnes njengomholi omusha selokhu kwadlula emhlabeni lowo owasungula leli qembu futhi wabe ngumholi walo uZanele kaMagwaza Msibi njengamanje ke mbukeli usonkondlo wethu usesethu usemengo mumo nenkondlo yakhe elandelayo There will come a day when the fear of death will be a favorite joke passed among corpses and they're already laughing. My love, please don't be afraid, but there will come a day when filled mice play in our empty sockets, when our bones become homes for living creatures other than our egos, and when time will jostle our skeletons out of the composition, and that is me and you, and will write with us love letters that spell, I owe you eternity. If we believe in life after death, then I often wonder why we assume the dead like coffins when people were never meant to live in boxes. So I pray that our children will have the good sense to leave us a little wiggle room, leave us exposed like stray dogs in a thunderstorm, and I will hear the breeze, but I'll not know it is the breeze, and I'll feel the rain, but I'll not know it is the rain, and I'll behold the sky, but I'll not know it is the sky. Instead, I'll feel the breeze and think it is your laugh returned into the hearth of my ear, and I'll feel the rain and think it is the pinprick of your kiss, and when the rain is tender, I'll know that something has softened you, and when the rain is violent, I'll know that something has shaken you, and in this newfound understanding, without eyes or ears or hands or lips, our bare bones will make love in the dirt, never knowing our nakedness. Imagine the wind cursing through a calligraphy of weeds. In our disrepair, we have grown gardens of ourselves, sprouts of curious grass shooting from our eye sockets, our knuckles hard, smooth, skipping stones meant for children's play, and the devilish sun picking its way through our missing teeth, and neither of us can keep from smiling these days. And
in this newfound understanding. Without eyes or ears or hands or lips, our bare bones will make love in the dirt, never knowing our nakedness. Imagine your skull and mine both reduced to greens, both washed clean of our sins and our skins, going young again, forgetting why we ever wrinkled or why we ever frowned our brows with the plow of anger. Become dust with me, insignificant and everywhere, for I will love you even after the death has become a mirror. And there will come a time where you and I will keep smiling, forever smiling, forever smiling. Thank you.